Ngiyabingelela kubabukeli, ngiyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba ngamalunga ale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe abalithokozela lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Izindlu zamakhosi akaBiyela ziyisikhombisa, ezine zaphuma kuXhogo, enye yaphuma kuMgujwa, enye yaphuma kuMutsha, enye yaphuma kuMdayi. Indlenkulu kaXhogo. UXhogo uzela uMenziwa kanye noDidi. uMenziwa wazala uMvundlana noMagidi. uMvundlana wazala uMkhosana noMgijwa. uMkhosana wazala uDinizweni. uDinizweni wazala uMkhombisi. uMkhombisi wazala uNkanyiso. uNkanyiso wazala uPhiwa-Yinkosi. uMgijwa wazala uNkomo. uNkomo wazala uZwelempi. uZwelempi wazala uPhangifa. Lo muzi yilona oseNdlangubo kwaMpukane. uDidi yinkosi yaseMahlayizeni eNkandla. uDidi wazala uMthiyaqwa. uMthiyaqwa wazala uManyala. uManyala wazala uVelangaye. uVelangaye wazala inkosi uBhekizizwe. uMagidi endlini yakwaSanguye. uMagidi uzele uBhulangethe. uBhulangethe wazala uNgangezwe. uNgangezwe wazala uKhishwekhaya. uKhishwekhaya wazala uVelemandleni. Indlu yaseMombeni, indlu kaMgujwa. uMgujwa wazala uNodade. uNodade wazala uGala. uGala uzele uMphezeni. uMphezeni wazala uMhlakaza. uMhlakaza wazala uKhohlwezakhe. uKhohlwezakhe wazala uMandlenkosi. uMandlenkosi wazala uBhekizenzo. uBhekizenzo wazala uSifiso ohleli esihlalweni manje. Indlu kaMutsha. uMutsha wazala uLuzipho. uLuzipho wazala uSithunga. uSithunga wazala uNomzana. uNomzana wazala uLukhulwini. uLukhulwini wazala uPhindizwe. uPhindizwe wazala uFangelakhe. uFangelakhe wazala uMkhokheleni eMangidini. Indlu kaMdayi. uMdayi wazala uSobaba. uSobaba wazala uNdlongolwane. uNdlongolwane wazala uHashi. uHashi wazala uZalaba. uZalaba wazala uBhekabelungu. uBhekabelungu wazala uZwelezinduna okunguyena ophethe kwaDaka eMvuzane. ISilo uNdaba sasinezigodlo eziningi, kodwa kwakugqame ezimbili, esaseMqekwini nesasegazini. Egazini yilapho kwakwenzelwa khona imisebenzi. Impahla yokwenza umsebenzi yayihanjiswa khona, igazi lalichithwa khona, kwaze kwaqhuma leli gama lokuthi kusegazini. Egazini yilapho kwakuhlala khona uXhogo nabafowabo, uMgujwa, uMutsha, uShwankeni, uMdayi nabanye. eMqekwini kwakuyindlunkulu kaNdaba, kwakuhlala uJama nabanewabo. uJama nakuba emncane kuXhogo, waba yinkosana ngoba yena wayezelwe eNdlunkulu. uJama nguyena owalandela iSilo uNdaba esihlalweni sobukhosi. Bakhula abantwana baganwa, bazala abantwana beSilo uNdaba. Ngokuhamba kwesikhathi kwabonakala sekuvela umkhutshana ongemuhle owawenziwa abantwana baseMqekwini. Kwase kuqala umkhuba wokweshela izintombi zasegazini. Lo mkhuba waqhubeka kakhulu kangangokuthi uXhogo wagcina esebiyela umuzi wasegazini, ukuze abantwana baseMqekwini bangabe sakwazi ukungena ukuyokwenza lo mkhuba wabo. Indlela abiyela ngayo uXhogo yayingakajwayeleki ngaleso sikhathi, ngakho-ke indlela abiya ngayo yaqala ukudonsa amehlo, abantu bebabaza lolu thango. Nabanakwabo eMqekwini baqala manje ukubabhuqa basegazini ngokuthi bangobiyela. Babesho ngoba phela umuzi wasegazini wawubiyelwe ngesinqalanqala sothango. Lowo mbhinqo wamcasula kakhulu umntwana uXhogo, waze wanquma ukuphuma alishiye igazi aye kwakha kwenye indawo. Ekugcineni wahamba nabafowabo uMgujwa, uMutsha, uMdayi kanye noShankweni. Namuhla lonke uzalo lukaXhogo, olukaMgujwa, uMdayi selaziwa ngokuthi lungolwakwaBiyela.
olukaShankweni olwakwaNtshangase. Izelamani njengoba zazihambe ndawonye, zagcina sezehlukene. Umntwana uXhogo walehlisa walibhekisa enkandla. uXhogo wafika waziqalela obakhe ubukhosi kuleya ndawo. Ekuhlaleni kwakhe enkandla, uXhogo wathola izingane zabafana ezingamawele, uMenziwa noDidi. Emandulo uma kuzelwe amawele, kwakukhona umkhuba wokuthi elinye lawo laligingiswa igabade. uDidi uyena okwakumele agingiswe igabade, kodwa kuthiwa izinyanya zakubo zanqaba zamvikela. Waphila wakhula waba yindoda. Ekukhothameni kukaXhogo, ubukhosi bathathwa uMenziwa. uMenziwa wabusa ngesikhathi lapho iSilo uShaka ehlanganisa isizwe. iSilo uShaka sacela inkosi uMenziwa Biyela ukuba iyoxosha isizwe sakwaXulu esasizinze oBuka. Inkosi uMenziwa kaXhogo Biyela yahamba yayoxosha abantu bakwaXulu kuleya ndawo yasoBuka. Ilembe lase limnika yona uMenziwa leya ndawo yasoBuka. Ngakho-ke inkosi uMenziwa yagcina ifudukile enkandla iyokwakha oBuka. Enkandla kwasala umfowabo, umntwana uDidi. Inkosi uMenziwa yazala iqhawe uMvundlana elahlabana kakhulu ngesikhathi uZulu elwa namaNdwandwe empini yakwaGqokwe. Ukuhlabana kwakhe kwabangela ukuthi iSilo uShaka simubeke ukuthi abe yinduna kusukela oThukela kuye kuyoshaya oPhongolo. Elinye iqhawe lakwaBiyela nguGala kaNodade. uGala kaNodade wayephuma ohlangothini lwendlu kaMgujwa. uGala wagqama kakhulu ngenkathi isizwe silelela iNdlovukazi uNandi, unina weSilo uShaka. nguGala kaNodade owaya esilweni uShaka wayosicela ukuthi kudingeka silinqamule uZilo ngoba abantu babefa yindlala, ngoba emasimini kwakungayiwa, kwakungasalinywa nje nhlobo. uGala akazange angabaze ekusitsheleni iSilo ukuthi asidlulise ngoba kwase konakele. Kwakungasekho ukwenza izaba zokuyivusa iNdlovukazi. Okwase kwenzeka nje kwase kuyikho ukufa kwabantu beSilo nemfuyo namasimu. Wasibonisa iSilo ukuthi sasizobusa bani uma sidedela abantu baso bebulawa yindlala na. Washo nokuthi lokhu ukubhubha kwabantu kwase kuyingozi kusona uqobo iSilo, ngoba nezitha zase zingahlasela kalula zibhidlize konke okwakhiwe. uGala kaNodade wazala elinye iqhawe ogama lalo linguMphezeni elaliphila ngesikhathi seSilo uCetshwayo. uMphezeni kaGala Biyela nguyena owafihla umntwana uCetshwayo ehlathini lasenkandla ngemuva kokunqoba kwakhe umntwana uMbuyazwe eNdonda kusuka. Kwathi ngemuva kokunqoba kwakhe umntwana uCetshwayo, amaNgisi ayemfuna phansi phezulu efuna ukumbulala. nguMphezeni-ke owamsindisa. Elinye iqhawe lakwaBiyela, uMkhosana kaMvundlana, owahlabana kakhulu eSandlwana.